ngicela 30,000 yami ngiyayicela. Afithi kunje 30,000 yani vele 30,000. Hawu, awusakhumbuli manje? Awusakhumbuli? Ngangibizela ama camera ngenxa 30,000. Ngithini kweni ngizala kini? Kweni ngizala kini? Uthini mfethu? Uthini? Usisi wakho, umama wakho uyangilwisa, everyone uyangilwisa la kini. Ngiyayicela imali yami. Uthini xa uthi wena ungaze ubizele ama camera nge30,000 imali encinci ne? Maka nawe uyacava ukuthi besonke izinto besihlangana if bekakhona izinto. So wenzeni ngale 30,000 wena? Ayithi makaceda ungiboleka le 30,000 wayenza izinto zakhe ngendlela yakhe ngokuthi manje ungiboleka i30,000. Mhlamba uvela umbuzo wami ndithi kuwena wenzeni ngale 30,000? Nginomuntu enginenkinga naye, sasijola mina naye, so ki ex yami manje. Wangithathela i30,000 ngamboleka kahle. Wathi uzoyizisa. Nangoku nix. Ngisamlindile kuni ngiya kubo. Mengifika kubo ngizothola isisi wakhe une-attitude ongidelelayo, ngithola abakubo bahlezi bangidelela angazi inkinga yakhe uGayi. Olani manje sibulisela lapho kunonke emakhaya. Lami igama ningu-LAVAWS pronounce lovers inkumkane. Abanaziyo banibiza ngo-Mr. Nzokulight umshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngusisi lana. Usisi uthina ingxaki ekhoyo. Uhlele sibona lapha enkundleni zethu zokuxhumana siyiJozi Pescope wathi but lovers bengisacela nifike la eKasi lami ngoba nayo inkinga engibhekane nayo and ngiyakholela ukuthi nina ningangisiza kule nkinga. Sisi wami kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami sisi. Ngiyaphila nami. Sisi ngike sayibona imessage yakho ngoba bosibhalele lapha ku Facebook yethu yabona sayifunda wena sisi cha ngisase nemibuzo enginayo that's why ngilana ngisithi siqale sikhulume kuqala before sihambe yabo siye phambili. Bengicela nje ukuthi sisi omdala izintroduce ukuthi igama ubani kwake wayisibhalele namhlanje la ku Jozi Pescope. Igama lami nguNofika Noxi. Nginibhalele because of nginomuntu enginenkinga naye, sasijola mina naye, so ki ex yami manje. Wangithathela i30,000 ngamboleka kahle. Ngimboleka i30,000 because kithi akunamuntu okhona and I'm the one omdala eJardini. Then ngathi ayina i30,000 so that azokwazi ukuyoqeda something kubo. Then umuntu ngiyexolisa ukungena emlonyeni mamakhe uthi kina kunamuntu omdala. Usisi yena usebenza kuphi sengisho ngoba ukwazi ukuthi ube ne30,000. Ngiyithole kithi. Abazali bami. Imali zabo. Obashona abazali? Yes. Okay, my condolences. Okay, ngiya understand also kwaphuma imali and then wathi uyamnceda umuntu wakho umnikeze ithi. Ngithi ngimputhando kanti ngizifake enkingeni. So usisi kwase kwenzakalani ngoba somboleki wamboleka kahle wathi uzoyizisa? Nangoku nix. Ngisamlindile kuni ngiya kubo. Mengifika kubo ngizothola isisi wakhe une-attitude ongidelelayo, ngithola abakubo bahlezi bangidelela angazi inkinga yakhe uGayi. Yina anisazwana wena sisi wakhe? Asazwana ngisamfuni, ngifuna okungokwami. That's it. Ngifuna okungokwami. Bekathi makayithatha le 30,000 sisi wami bekathi ufuna ukwenzani inhloso zakhe mhlawumbe? Uthe ufuna ukwakha iroom. Ngathi hayi ngoba vele angithi mesiya kubo mesingena endlini. Ngathi no, at least akhi room then uzolurentisa meanwhile then uzongibhadala imali yami since ngimlindile. So siswami marurong naye ubhuti omdala ngoba uyasho ukuthi uke waya lapho sithi uyokhulumisana naye yabo ukuthi akakuzikise. So uyakhile le room okanye kanjani? Yakhi lo muntu lona uvele wahamba wayelisuthu since ngimlindile ngithi uGayi uyabuya since akabamba ama calls ami akakhulumi nami akenzi anything like singilinde yena. So ukuphi manje selisuthu? Khona kubo. Wabuya manje ukhona singamthola ukhona. Cela akho kude mase. Akho kude ngizokubonisa. I know sibangene Mr. Transplex. Asibangene king yami. No ngiunderstand wona sisi wami ngoba uyasho ukuthi benisathandana ngaleso sikhathi yabo and futhi which is a good thing ngoba inhliziyo yakhe yabonisa ukuthi ube nothando and uthi uyamkhuphula elifeini uthi maka umuntu aphumelisa ukuthi angane nepasi mina ngamenza umuntu ungijwayela kabi lo. No ayisokhulumisana naye. Ungijwayela kabi angeke azongimunca angimunce. Nami ngumuntu ngumntana omunye umama. No inxaki abanye abantu bakhohlakele ngihleli ngisho nakubabukela lapha emakhaya ngithi guys sometimes umuntu ngamnikeza into out of love kodwa sometimes ngicela umuntu ungathi ungamfundi character yakhe kuqala ube sure ngalento yenzayo ngoba usisi yabona ukuthi le imali kube wa invest endaweni kwezinye izinto eziserious cha ngoba ethi uyamthanda umuntu wakhe ufuna ukuthi bebuild lento abazoyibuild uyabona wena. Thina singena ngapha sizongena ngapha. Singena khona la? Yeah singena khona la. Ay cause yani xaka mina lena. Singeneni? Uthe kukubo lana. Kukubo la. Ungarasi phela sisami manje bazothi sizwe ngeviolence.
Knock. Go. Kunomuntu. Oh, uyena. Wena Ola King. Kreni kanjani yima sisi ingazola ngithaselanga uzola la. Kreni mfethu. Angiqhele Hotman wena. Mnandi mfethu igama uLavas mfethu esisuka kuJoseph Pescope. Yebo uzongikalela ngamanzi mfethu. Yebo mfethu ubhuthi ngubani igama? Angigama ngubafana Hotman lami. Bafana. Hotman. ngicela 30,000 yami ngiyayicela. Mfethu kunje 30,000 yani vele 30,000. Hawu awusakhumbuli manje? Awusakhumbuli? My brother bafana u30,000 le ukhuluma ngayo sisa uyazi. Mahlehle. Kanti yini ubalekani? Awusakhumbuli na? Awuhlaliseni. Manje mfethu songangibizela ama camera ngenxa 30,000. Ngithini kuni ngizala kini? Kuni ngizala kini? Yima uthini mfethu uthini? Usisi wakho umama wakho uyangilwisa, everyone uyangilwisa la kini. Ngiyayicela imali yami. Uthethe uthini xa uthi wena ungaze ubizele ama camera nge30,000 imali encinci ne? Incane? Yima ngifuna uva ngayo. Mfethu nawe yazi mfethu ngiyakwazi ukuphanda bese ngiyakubhekela. Ngijwayela kabi wena. Wena Benizwana. Bezwana Hotman la. Kwase kwenzakalani manizwana wena mfethu? Kwenzakala ukuthi Hotman ngithi ngishayelile license yabona. Bese ngiyashaya ngithi emakhaya ngithola. So license. Uthi wena wathi ufuna ukushaya iroom lana wena Sibali and then mase iqala ukugenerate imali ke uzokwazi ukuthi umbhadale yona back and manje awakhanga neroom lana ngisabona buka kuse empty la kusakhona iRD pick pen maka nawe yacava ukuthi besonke izinto besihlangana if bekakhona izinto so wenzeni ngale 30,000 wena hayi makaceda ungiboleka le 30,000 wayenza izinto zakhe ngendlela yakhe ngokuthi manje ungiboleka 30,000 mhlamba uvela umbuzo wami ndithi kuwena wenzeni ngale 30,000 lo 30,000 lo Hotman khona izinto nyana ngithi ngathi ngiyaziyenza ishingabhayiziseka bona ishiyazi nawe izinto bani mhlambe into ezithende ngalomuntu unamanga ufuna ukushaywa wena ufuna ukushaywa ya ngabosha mfethu ngabosha uthi uselisuthu mos ngaboshelwa ukujula nomsuthu yiyo lenkinga lengayifuni nje ngingathemba ukujula nomsuthu amasuthu abantu abaright hayi suka bakhona abanye abafuthi abaright so yena umfethu uyo ongathi uyabhayiza uthi wemfethu kwenzakaleni Hotman ngale 30,000 ngishayelile ngempongo yabona ngabaka 20,000 yini le mpongo yini code 14 yempongo yabona ngabaka 20,000 kanti lento le impongo sengithi ngiya driver lapha dibana namaphoyisa uthe uye esikolweni uzongitshela ukuthi lento le awukwazi kuyifunda yima awukhona ukuyifunda awungazongihlanisa wena understand the story sakho mfutha ngesipaka Hotman after 3 weeks usathi uyageleza akutshela ukuthi ngiphethe into ekanje wena ngangikayi imali ekanje nawe uyabona ukuthi hayi lento le izinto zokusheshsha yabona phela ngizondele kanje ukuthi ngiyakusaba hayi nathi sikusaba mfethu ngiyayifuna le wena ayifili Hotman ya sikusabe vela ngeke ngikusabe nanini na kanti sifuna yana nini na ngifuna 30,000 kasisi Hotman angisabe kanjani manje angikusabe uyasabisa na ufuna ukusajona buti nami nginabantwana nawe yazi unomntwana nawe unomntwana nawe ngisakufatela wena nawe sile sifuna imali kuphela ungareverse imali yami ngiyafuna kwamanje ayikho 30,000 yakho mfethu ikuphi uthi uyangisondela mfethu ayikho so uthi uyangisondela yini wayimbamba kanje phela Hotman nayo yabona ngibamba kanjani Hotman ukuthi uyangisabi ufuna yini ufuna ukubaleka ngifuna wena uthi uyangisabi angikusabi nanini na ucanga ukuthi ngikusabi yazwaka angikusabi sana thina sifuna imali yabantu sifuna 30,000 mfethu uzoyithola ke mfethu masikhulumisane izinto mfethu kuphi siyakhuluma kanjani siyacula mhlawumbe uzoyithola yini uzolunga ini noma yini yadibana yini noma yini
Mfethu sifuna ukwazi la sihlali, sifuna ukwazi ukuthi le 30,000 izophuma or ayiphumi. Okay, ngicela ngikaye isikhashana nyana ngizosicabanga ngizobuya ngimtshele ukuthi azeni. Oh usazocabanga wena. Angithi nawo. Ufuna sikucabangise kancane. Uyazi ngiyamhlonipha nena. Awuhloniphi that's why ngimbaleka. Wena ungam-update. Uyangangihloniphi hot man. Asiyeke inhlonipho phansi nayo yonke le nto ethetha ngayo futhi esingangena singahlangene kuyo. Sifuna ukwazi ukuthi le 30,000 uzoyihafa nini kanjani uzosebenzisa kanjani. Ngizokhulumisana naye. Khuluma kanisenzani lana siyacula na wena. Ngibabizile so that bazokwazi ukungisiza. Senzani la? Asikhulumi kanti. Siyakhulumisana hot man. Yeah, khuluma ilento esifuna uyivuthi uyizisa nini le mali and uzoyenza kanjani ukuyibhatala? Cela ngikaye 6 months ukuthi 6 months wangijwayela kabi wena. Awungiboni. Hayi wena ngeke ngihambe ngithi ngiyomtshontsha hot man. Naye ngimtshontshela ngicele kahle. Yebo mara into yakudala. Into yakudala. Okay, manje azazwane. And awakhanga room la wena uzoyibhatala kanjani? Uyenzeni imali? Uyenzeni? Bayizise kafithi. Bayisekile So sithi hlakaniphi. So ithola kanjani? Mfethu siye kumosha ixesha soyithola nini le mali? Sengishilo after 6 months. 6 months ixesha elikhulu elide kakhulu. Caba sehambe nawe thina siyokuhlala nobani la? Uhlala nobani? Bathi uhlala nosisi nobani? Noma singathatha ifridge akunankingi. Sithathe ifurniture le yakubo. Ungikhathele uwe wena. Sibambe yona. Mangamtshela ukuthi izinto lezi akusizami uzosithatha. Akusiza. Okay ke. Uzothatha ezami. Mamela mfethu bathi uhlala nobani? Ubusisi wakho. Sisi ukhona la ndlini. So ngeke bekwazi ukuncedisa labantu ukuthi mhlawumbe uhafele imali. Wena uzokhokha bona ke. Ya ngizobazama bro. That's why ngithi after 6 months ngiyazi kwani. Sifuna ukuvula isivumelano manje. Bakhona endlini. Yeah. Lo muntu phela ngathi ungavayo uyazowenza kanjani? Ukhulume nabo lapho ngaphakathi ngikuthi wena relax la. Ukhuluma nabo babuze ukuthi bachazele le situation. Manje nxa ngoba ngisaba ukuthi singene nama camera ngaphakathi ngoba asibizwa yabona sifuna ukubaveza abanye abantu abangahlonipha. Uya-check ngaphakathi. Awubulawa wena. Mamela lapho lento yenza mfethu asiyithandi asifuni. Yebo sifuna hlonipha siyeke inhlonipho esayidini mfethu. Uthatha imali yabantu. And umuntu mangabe uyabona ukuthi unezidingo lo muntu naye. We understand that guy 6 months ngizobuya 6 months lixesha elide mfethu uyatshontsha mfethu ngitshontsha hot man uthi usho kanjalo yena uthi uyifuna namhlanje yamtshela 6 months uthi une family mfethu nabantu baziyo uboleka imali uzobahafa bona ke idingo zabo ke bona uyasebenza lo muntu la ithi silinde Mr Jones mhlawumbe usisi bakho bakhona iplan abangalenza ngoba umsangano lo wenzayo enomntana abantu uyabona uyalamba manje yena uyayifuna imali yakhe angifuni nokwazi ngiyayifuna ngeke ngize ngitolerate mina ngikhathele uwe umphethu nje ngomsana wena Mr Jones sokhuluma nami kanje yima umncane yazipha endlini umama uthi unombhedo untanga ifridge ngeke sikwazi ukuyithatha into esingayenza ukuthi thina sithathe into zakhe kamareni lakhe okunye singakwenza ukuthi siye la esebenza khona abathu yasebenza baba unane kamereni yawuzwa mfethu umphedo sowukhona hayi fuck man ngona siyemsebenzini wakhe emsebenzini wakhe yes sikwazi ukuthi at least basibhalela incwadi ukuthi siyayidonsa siyayidebta le mali every time bahola bahafele kusisi thank you kunankingi umfana nje akasabisi intanga siyayithatha leyo bed and siyespanini nawe espanini sakho futhi njengamanje we understand leyo nto sami mfethu sami sisi sami unina ibole bafana ke ke botsa wesa sanibona mama abani ke charity ya ka eni yebo njani ba siyaphila umuntu omdala ukhile nasisola ukhile usisi ngimthola kutalendo unoqolo akekho omunye unoqolo ukhiyeleni ungumaya Mr Jones nathi umaka abafana umuntu omdala mina kini nisongo mama ke nox bofuna yenzeni and wena uyisa ka ioni umuntu omdala kabani ungathi ona ngithi mama mama okay baba ngeke ngiwethi lento bazana kudala ngikhuza ukuthi ngasezile bafana unenkokhali yini
uqale kuhalimela musa. Okay mama, Kuhalimela bafana. asikhulume noma asikhulume noma wakhe yabona manje Ngwanyana mali drama o. okay mama muntu O batla ke beketse. Go bolaya. Go bontsha ke khathetse kwa. okay mama mama ngicela ukuthi Mamela Nox asikhulume nomuntu omdala ha o sa respect ko heno o botlo tellana okay muntu wa bona ntho o expectile gore ke tla o etsa makoti jwang wa bona ntho o na na Nox awukhulumi kanje nomuntu omdala awukhulumi kanje nomuntu omdala angithi manje sizwe mama okay muntu omdala mama muntu omdala bo mama Nox ngifuna ukukhuluma nomama phela so hamba thina okay sophuma sihambe thina Mr Jones ngathi sohamba ayikho akancediseki lo muntu ngizama ukukhuluma nomuntu omdala ubhizi yaphendula no ngicela ukukhuluma nomuntu omdala mama umuntu omdala ninjani mama angisafuni ukuzwa nix okay labantwana bangidinile okay wabona wena kangizawubulaya mama ngicela umsuse la yeah Plexina ngicela okay so ngifuna ukukhuluma noma Mr Jones guys that's why mama umuntu omdala mara naye ungidinile lo mntwana uthine ngani umuntu omdala yebo sekufika lesitshaparaha sakhe umuntu omdala ngicela ungimamele hayi baba ngimamele kanjani okay ungakazi nokuthi wayisilana lento ledala iyenzakala ngiloku ngithulile ngithi izo yona le yaka Nox nobafana okay ma yebo into ezinjani ngicela ukuyichaza ke nami ukuthi ngibani ngulavasi from iJozi Bioscope ma so silana ngoba sibenza ngomphakathi thina singabantu abadila ngokunceda abantu uyayibona so siye sabhalelwa nguNox ke ma ngoba usibona silana namhlanje uNox uyakhala ma uthi waboleka ubafana 30,000 and ukudala efika lana manje uma animnikeza ichance and uyayidinga imali yakhe so angazi ukuthi uma mhlambe bekethe buke wakhuluma nawe ubafana wakutshela ngayo le ndaba yazi no angizokubambela uzongibambela ubafana uke wangitshela ngale ndaba ne ngamtshela ngathi bafana zama iplan at least ke ukuthi ubone ukuthi ungayihlanganisa kanjani kwenzela ukuthi uNox azophuma empilweni zethu uyayibona into ezinjalo manje mabasemakhoneni angazi ukuthi bakhulumani uyayibona into no ngoba basazwani ma ukutshelile wakutshela lokho untshelile mara ngithi abantu bangathi abasazwani mara emakhoneni angeke kwazi ukuthi kwenzakalani nini ubabone sebachamuka boyi2 so uyacakeka manje yabo ukuthi kwenzakalani uyabona into ezinjalo so ingidida mayifika lapho okay kodwa endabeni ye30,000 mangoba sesingenelele thina singathanda ukuthi uNox ebhataleke imali yakhe yazi ngizoyenzani ne ngoba ngidlala istokfela ne ngizozama ukuthi at least end of yini lenyanga le uJuly ngithi first week ukudlala mina ngizomnikeza lokho ngizokunikeza yona 4,000 ngibone ukuthi ngaphusha kanjani ukuthi at least ubafana aphume inkingeni so cause 30,000 le so umzali sizo negotiate naye uyabona nobafana naye agcwalisa khona yabo sibone ukuthi singayenza kanjani ukuthi azokhona ukuphuma empilweni zethu bathi uyasebenza mangoba ubona Mr Jones labadita abekaqhamuka la engisebenza nabo bese usisi wakhe uthe sithatha ibhedi yakhe beka ngoba yinto ekhona le endlini ibhedi yabafana so yiko kuyenzeka ke ma ukuthi manje sekasikhiyele lapho Nox asazi ukuthi ubani ngimazi noxolo ukhona usekhiyila sakwazi ukuthi sithathe and sesihlonipha wena umuntu omdala ngoba sewukhona manje ngabe uma uyasithembisa ukuthi uzoncedisa nawe hayi ukuthi futhi akusumthwalo wakho ngizoncedisa ngaloko okuncane onginako nayo bafana kuzomela ere something yabo because usibona kusimanje siphuma kanje mabe sesithi siya emsebenzini wakhe ukuthi siyovumela siyenza isivumelano nabo ngam-expose emsebenzini yabo izinto eziswazifuneka ukuthi longinizimo kusemsebenzini mina ngumama yakhe ngizobona uzolena from ama-mistake wakhe abone ukuthi amantombazana asa-South Africa so yabo into ezinjalo manye izwana mase nihlukene kuba ney'nto eziso kodwa naye bekarongo mashem ubafana ngokuthi eboleka 30,000 yabantu and waqoka wathi uzokwakha iroom lana ngaphandle and bheka kunjani bheka
alikho uyayibona into ezinhle. Umuntu omdala no ngiyaxolisa ngisafuna nje ukuthi ngizazise kangcono nami ngibuza impilo beside lokho ukuthi manje ufike usithole sesibhizi ngomntanakho. Ngisafuna nje ukuncokola nami ngibuze ngabantu bala ekhaya yabo. Angazi uma ngakwazi ukuthi ngivale ishow yami sizokhuluma. Akunankinga. All right. Okay guys, so into soyenza njengamanje ngoba siyabona luckily umuntu omdala niyabona uvele wavela uma and uyasho uma ukuthi next month ngathi kukhona istokfela sidlalayo, so next month noba siza kuyena, so uzozama ukusemandleni konke ukuthi khuphe lokho okuncinci. Uyayibona uyasho ke uyasicela uma ukuthi singasayi nasemsebenzini ngabafana expose ngaleyo ndlela, so nathi ke sizohlonipha i-decision kama. That's why ngisisho ukuthi hey ngisafuna ukuncokola naye nje off cameras because umuntu omdala sekazithola sekavele emakhamereni entweni ebengekho part of yona, uyayibona. So ngisafuna ukuxolisa nje nakuloko ngemchazele futhi nakhona ukuthi le video sizoyiposta siJozi Base because besiselelana ukuzo-expose ubafana, so naye umama sekayifumana sekavela naye evidweni. Mangabe unenkinga nawe ubukela lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele on Jozi Base .co.za. Ungalibali nokuthi usifollow ey'nkundleni zethu zokuxhumana, sikhona ku-TikTok, sikhona ku-Facebook, sikhona yonke indawo we are Jozi Base. Ungalibali ke mbukelo wami engikuthandayo njengenzwayelo ukuthi ucofa usubscribe, ushare nama-videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakwabanye abantu abadinga usizo la ku-Jozi Base kodwa bengazi ukuthi bangasifumana kanjani. Ngiyazi ukuthi bazoyithola imininingwane yonke la kule video. Ngiyacela ke ucomment wena mbukelo usixelele ukuthi nawe ufile kanjani ngale episode namhlanje. Ngiyanithanda nonke lapha emakhaya, and I'll see you guys on the next episode. Thatha.